kubabusi bezepolitiki, kuhulumeni wobumbano lukazwelonke. Isona kaFebhuwari 2026 ikwenze kwacaca bha ukuthi nina ma-askari kanye nabelungu enu anisasebenzeli abantu nezwe laseNingizimu Afrika. Makube lesi yisixwayiso esikhulu kunazo zonke. Lalelani la. Sukani ezakhamuzini ezithanda izwe. Ake siphinde. Sukani ezakhamuzini ezithanda izwe. Ngesikhathi ubandlululo kanye nababambisene nabo abamnyama besisongela ngalezo zinsuku, sasazi ukuthi umzabalazo wethu uyaqhubeka futhi ukumobaliza kwethu kuyasebenza. Manje kunaphambili, asimobalazeni. Sihlangane sisuse umbhikisho omkhulu kunayo yonke emlandweni waseNingizimu Afrika. Yibani yingxenye yomlando, noma nishiwe nibukela ebhentshini eceleni zakhamuzi. Noma nibe amaqhawe ezwe. Mongameli uRamaphosa, ukusisongela kwakho esona ngeke kusimise. Ukumobalaza nemibhikisho kuvikelwe kulowo mthethosisekelo ongenamsebenzi wamanyala. Isona isiqinisekisile kuthina zakhamuzi ukuthi kumele niwe, kumele bahambe. Sidinga isixazululo esisha kulesi siphithiphithi esidalwe yini qobo.